Okay, shout out to my man Freeze with the sound. We really appreciate that, dog. I met so many people. I've been different places, no. So the story is always different, but I respect the hustle. Let's unpack on this episode, dog. Welcome to the best episode. This is Daily Hustle. The show makes an Irish show look so stupid and work. I'm thanking you loving. I swear, dog. I provided on Christmas. Ngwakunene ngokwamadotsela mina ngumtimande ngupambulunye ngabambili sezanonina ekhabonina kamtambo. Umshaqa mbuzi mbongola ibambe ebusuku isawamazolo ithembeza impopho nonefuza udade wabo unomzamo nophezini. You know why I'm doing this? Because nginsizwa einsizwa la. Ulindelani. Une brand yakhe iBlackmore futhi uinfluencer kwi social media. My brother, welcome to the show. Yeah, bye, ngiyabonga. Hey wena awunazi ibongo. Ayinazi. Awu that was issue. Lomtsiza nginegama le. Unegama lomtsiza ibonga awunazi. Hayi. Hey, nawo ukuthi ngiyinsizwa bafethu. Hayi ngiyinsizwa. So asitshele umuntu ongamazi emakhaya ulindelane ngowa uphuma kuphi? Kushuthi mina ekhaya kuse Kranscope. Endaweni nje yasemakhaya. Yeah. Kamambulu. Okay. So ila ukhulele khona. So wenze khona I primary yakho ne high school. Yebo ngifunde khona nje ngaze waze waqeda then wasuze khona. Yeah. Uzozama amathuba omsebenzi. Yeah, ngizozama inhlanhla. Uzozama inhlanhla. Ngifuna ungitshele ngebrand yakho iBlackmore ukuthi kusho ukuthini ukuthi iBlackmore and uyiqale kanjani? Shuthi Blackmore uyiqala kwami nje ukuthi kube into ekhona ephathekayo. Yeah. Ngiqale ngo2020 ngabo July ize bese kunesikhathi ngifisa ukuyiqala ukuthi angazi ukuthi kumele ngenze kanjani. Okay. Ngakhamba isikhathi ke zagcina izinto sezenzeka. Yini le Lindelani eyakwenza ukuthi ufune uqala ake ngene nje la ukuthi yini le yakwenza ukuthi ufune uqala ibrand yezimpahla because bongenza ezinye izinto eziningi izinto obungazenza but yini le yakwenza ukuthi ufune uqala ibrand yezimpahla? Ukuthi ngakona kuyikho kumele ukuthi kungaba lula mhlambe kumina okwamanje ngoba ulwazi oluningi lezinye izinto angakabi nalo. So wafuna ukuqala ibrand yakho yezimpahla. Igama elithi Blackmore uze kanjani negama elithi Blackmore? Kushuthi nje ngoba igama lami ngiuBM Ndlamlenze ngabe sengibona ukuthi into engizoyenza kumele ngingayishiyi iBM. Yeah. Le igama abantu abangazi ngalo ngase ngifuna igama ke. Izinto zoyithwele zokhipha. Kwase kuphuma uBlackmore. Kwase kuphuma igama leselijwayelekile. Blackmore ichaza ukuthi umuntu omnyama. Yeah. Oziqhenyayo ngokuba uyena osiqajayo. So ibrand yakho ngokuba umAfrika. So ibrand yakho kumele igqoke la abantu abaziqhenyayo ukuthi babe umAfrika. Nanokuthi babamnyama. Yeah. Ngiyakuzwa. Uthando lakho kwamaskandi luqala nini ukuthi uyibone ukuthi hayi mina ngithanda umaskandi inhleki nawo umculo engumamelana? Ayikushuthi vele nje ngisakhula emakhaya bekudlalwa wona umculo nami ngithanda. Imuphi umculo ongathi umthanda kakhulu kumaskandi? Hayi ukhuzani. Why ukhuzani? Ayuyena umuntu osangishayela ingoma emnandi engizwele eduze. Mekacula ngathi ngihleli naye. Njengoba sihleli nje kanje. Umzwele eduze. Ngeke ngabona la i-reality show ku SABC1. Ngiyabona ukuthi abubani the guy kade kwi-Cause FM ubani ungizwe engathi abamfuni. Kokuphatha kanjani lokho? Ayangibanaki laba abamzondayo ngikholelwe ekutheni makusasekhona thina esimthandayo kuphelele ne cause lapha ngabona ukuthi hayi indoda bayidisweni mangumbheka umuntu osmart
uyakhona ukuthi asolve ama problem ngendlela right bengibheka i-reality show ngathi hayi lo umuntu right must uyakhona ukusolve ama problem ngendlela right yabona. So I want to this guy abantu abacabanga emakhaya ukuthi mawucula umaskandi maybe awazi izinto eziningi but yena uyayisusa leyo nto ubona ukuthi hayi lo mshita lo smart and like uyambona ukuthi ucula umaskandi mara uupdated ngezinto ezenzakalayo ezweni. Hayi impela nami okuningi ngikubukela kuye ngoba nje umuntu ohlakaniphile vele kakhulu. Ne so ungathanda ukuthi one day yena no ubani the guy emfishane man lo umfishane man uthanda ukuhamba nabo ngizwe no nale awuseyini ingqcokama angeke uthanda ukuthi mhlawumbe one day bayenze i-track ndawonye. Ayangazi kungaba kubona but yena ngeke uthande like ukuthi wade uzwe nje i-track ephuma kubo kuswa nje neyiphuma kubo bayenze boyi2. Ayi ngeke ngazi kodwa nje mina nginelisa ukhuzane yedwa engagcitshwe nalo lutho. Awufuna xoxa. Hayi insizwe lakhe yi1 liyanginelisa. Hayi lingafaka kona abanye. Yeah. Ne ngiyakuzwa mfowami. So eminyakeni ewu2 noma ewu5 ezayo uyibona usukuphi nebrand yakho impahla? Isifiso sami ngale mpahla leyo ukuthi ikhulu ithuthuke. Yeah. Ngiyabona sebayigqoka nabokhuzana bomaskanda abaningi bayigqoka bayithanda. Kuphatha kanjani lokho? Kuyangijabulisa kakhulu ngoba vele kufezeka into engangiyifisa ukuthi noma thiwa ngisekho kodwa kube khona into esalayo ukuthi abantu bazoyibona umuntu wasungula into esona. Mfana that's deep dog. So ngitshele uma usekhaya umuntu uyaphuza? Cha ngiphuza. Yaphem. Cha. Ayindoda uphila kanjani? Yo prince. Hey this guy indoda uphila kanjani? Aniyakhona ukuhlala ngijabule nabajabulayo. Ungaphuzile usopa. Hey prince I don't believe ukuthi uyajabula ungaphuzile kuyenzeka vele. I know drugs. Yes. Hey bada kumele ungiskime ngiyokuphuzisa kayi1 then uzobona ukuthi ini happiness. Hayi ngizoza ngivela abungigolisi yeah ungasabi uzoskima mina ngizokufaka kotshwandeni. So before sivale show yipi umlayezo ongathanda ukubasho mhlambe emakhaya? Ikushuthi nje ngikufisayo nengicelayo kubantu ukuthi bangeseke beyithande lempahla bayiphe uthando. Ngiyafisa ukuthi isabalale neSouth Africa yonke. Yeah, naseyindaweni zasemakhaya njengoba ngibuye emakhaya nje. Bayigcoka. Isifiso sami ukuthi ihlanganise umndeni makunomcimbi nje kini uthengele ifamily yakho yonke lempahla bonke kubonakala yakhe. Makunomcimbi nibonakale ngayo manigqokile ukuze kuzoba lula nokuthi bebonane noma ekude umuntu akhona ukuba ukuthi ayiwala ekhaya ne uyena engimdingayo. Yeah ilokho engikufisayo. No Vana that's proper dog. That's proper. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi uzwakale kwi daily hustle man. I do appreciate that. Abantu abafuna impahla zakho bayithola kanjani? Kushuthi kwamanje zisatholakala kimi ngoba nje asikakabikho isitolo noma ngithi ikhona engisalitholile la ngiphusha khona. So uma bekufuna abantu bakuthola kuphi? Facebook ngiyatholakala khona ipage Lindelani Khathi kanjalo ne-account yami. Okay. Na WhatsApp ngiyatholakala inamba yami 0768769017 noma ngabe kude nje impahla ngiyakuthumelela yona ngophepha. Okay. Ifike la ukhona. Oh that's nice man. That's nice. Thank you so much for coming to the show, Doc. I do appreciate that, okay? Hayi kubonga mina ngokuthola ithuba. Yeah, mfethu siyabonga because i-daily hustle like si-invite wonke umuntu ozama life ofuna ukuzibona ephumelele one day. Yabo? So masibona uzama ngendlela ozama ngayo nathi siyajabula because okwethu ukuthi sixhasane then siye phambili as a youth.
Yebo ayikuhle nikwenzayo sengathi ningaqhubeka nje. Man, siyabonga kakhulu bhuti wami. Yeah. This is Daily Hustle. The show makes any other show look so stupid and whack. Go by the name Christmas. We out. Shout out to my man Prince. Prince, you gotta cut that. Yes, sir.